Keke la keke ntombi zami keke. Longena nkomo uyayidla inyama. Longena basket uyangena emakethe. Ntombi enhle engageza ngenhla nompula mina ngiphuze ngezansi ngoba nganyanyela utholayo. Kuthiwa izalwa abantu zibantwini. Wamuhle ntombi engathi uNkulunkulu wakudala nesikhathi sonke kuyilongo weekend. Manje usho wenkosazana enhle ngoba umuhle kanje nini. Ngabe bakubiza ngobani igama? Ngibiza uBongeka. Ngangibiza uBongi. Hayi, olayithi yenkosazana. Yazi ngithe ngihambela ngale ngadonsa umkeneneza kamnandi emadlebeni ami. Bengithi kucula yena uqobo uLwandlonkulu. Kanti wena Bongi lo osho kamnandi kanje la. Hey suka. Usungisukela. Ngikusukela okumangazayo ukuthi ngithe mangifika la akulona kuphela iphimbo elihle la kuwena. Nawu muhle kakhulu futhi. Hawu kahle ihaba. Ihaba. Kusho wena nkosazana ngathi usha ngokuhle bezintombi ezilishumi wedwa. Buka phela nkosazana. Yazi ukuthi ngisasemusha la empilweni yakho ngiyaqala nqawo ukubona. Kodwa isimanga nje ngithe ngiqala ukubona ngathatheka. Ngathatha ubuhle bakho ngase ngizizwa senginothando lakho. Hawu kahle. Sifike nini ke lapho? Kanjani mhlawumbe? Hawu qala nokungibona nje. Awungazi ngisho isibongo sami. Unothando lami. Bengingaziyo ukuthi kuzomela ngiqale ngoze isibongo ukuze ngikuthande. Angisiyo impela umpetha kwezothando kodwa ngiyazi ukuthi umuntu ungaqala ngokumthanda bese umazi kancane kancane. Asikho isidingo sokuthi uzumjwayele ukuze uzokuthize ngaye. Okay, ngiyakuzwa. Empeleni nami lokhu bengakulindele ngoba into engiyijwayelele kumabonakude nakho wena nami siziyangifikela ngingalindele. Buka phela nkosazana, yazi usekhulile uMaLithuli lapha ekhaya, amandla akasenawo, usepheka ihlezi phansi. So uyamdinga umuntu ozomwashela aphinde amphekele. Okusho ukuthi kahle kahle wena ufuna isisebenzi? Cha, ungangizwa nkosazana futhi kudembeke inkulumo. Mina ngokusho kwami ngithi umama usekhulile lapha ekhaya kanti usebuthaka manje udinga umuntu ozomlekelela lapha nalaphaya. And ngokubona kwami lowo muntu wena bengisacela phela nkosazana uvuma ukuthi uyoba isipane sokhanyisa kamthetho icele. Akukho kuhle engangakwenzela wena, ngikuthembisa konke okuhle, ngakuthembisa ngisho izulu nomhlaba. Abantu laba ngabathatha bonke beyohlala kwiPluto sisale nje thina sobabili. Awu amangaka. Awu kahle nkosazana. Iphuzu lana ukuthi akukho engeke ngakwenza for wena. Tshela mina ke mfoka. Mthetho udingisa unkonyana yenkosi umevogagana abantu becangazela. Mthetho. Tshela mina ke njengoba uthi angithanda nje, ngabe ngithandelani? Yabona mase kuthiwa sikhuluma iqiniso. Empeleni ngiyangize ngibe naso isizathu ukuthanda ngoba inhliziyo ekhethela ukuthanda wena. Ngoba ikuthanda ngokweqiniso nje. Mangase kuthiwa ngiba naso leso sizathu kube sekusho ukuthi mina angikuthandi ngokweqiniso ngikuthandela sona leso sizathu yabo. Hayi ngiyakuzwa ke. Kodwa ngeshwa nengebhadi ubhuti usindo ezinyawo. Mase kunomuntu engihlekisana naye. Anginendaba naye lo muntu, mina ngithanda yena, ngithanda wena. Nami ngithanda wena, ngithanda yena. Mhlawumbe naye akathandi ke wena, khona amthandayo. Yena amantombazane njalo. Umuntu ufika kuyena ngothando leqiniso, afika kutshela ukuthi uthanda kangakanani, ungabi nandaba naye, ube nendaba nalo mhlawumbe naye ungenandaba nawe. Emva kwalokho bese uyabuza okhompeni ukuthi abafana bayizinja. Usithuke sonke kuningakazi usinike sonke ithuba lokuthi sibonakalise. Okusho ukuthi uthi ngihambe ngiqoma wonke umfana ongishelayo ukuze ngizobona ukuthi umuphi ngithanda weqiniso. Angeke ngize ngikhulumele bonke abafana. Mina ngikushoyo ukuthi wena Dali, ipha mina ithuba yabo. Ngibonakalise ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngizokunquma njalo uma ungabe uvuka ekseni ngibabaza ubuhle bakho. Ngikutshela ukuthi umuhle ngikuthanda kanjani every day. Lokho uthi ngimenze njani? Angazi ukuwena engikushoyo nje mina ukuthi wena nkosazane ipha mina ithuba ngikutshengise ukuthi ngikuthanda kangakanani. Lokho ngishiwa yini indlela mina engikuthanda ngayo. Nyambosi. Nginomuntu mina engihlekisana naye. Lento ozama ukuyenza ngeke izilunge. Futhi makwenzeka nje sibona simi sobabili esingaba senkingeni. Empeleni anginendaba mina. Mina ke nginayo indaba. Ubuke kuwumfana olungile yazi. Bengicela bandla usamukele futhi usihloniphe isinqumo sami sokuthi nomuntu engihlekisana naye. Intombi yashela, umfazi yahlonishwa. Ngubani ke mina emele ngiphikise isiZulu. Noma ngenalo uthando lakho. NeBhayibheli liyasho ukuthi umuntu wesilisa uyathanda wesibama hlonipha. Nami vele ngifuna ukuthi ungithande, ngifuna ukuthi uyohlonipha ekhaya leli ngiphuma kulona uphinde uhloniphe nami. Ngizokuqoma uma ungitshela ukuthi likuphi lelo vesi. Awu kahle Dali, manje wena mawubuka mina ngibaza abaseKhorinthi. Jesu. Okay fine, angazi kodwa kubalulekile ukuthi ngiyazi khonani lapha phakathi. Awuna nkinga mhlawumbe uma singayiqedezela kusasa le ndaba yethu ngoba kuhlwile nanothi kade khangihambile bazobe betshela ukuthi mhlawumbe ngivelelwe intembi. Hayi ayikho inkinga, kusasa ngaziphi ikhathi? Yazo zona lezi khathi khona la. Hayi ayikho inkinga Dali, sengiyobona ngawe kusasa. Uhambe kahle ne? Hambe kahle Nyambosi.
Hawu, walibela umoyizela nje ndoda sithini? Ayike ungabusangibuza-ke bafo. Hawu, angeke phela ngingabuza. We bafo, kanti awusho ukuthi ngakini kuney'ntombi ezinhle kanje? Intombi ezinhle ngalana ayingeke akwazi ukuthi ungasebenzisa lawo magama amabili kumusho wodwa. Usho ngoba ungazwe na bafo, yazi phela sengihambela ngale emfuleni ngizomkeneneza kamnandi emadlebeni ami. Uma ngithi ngiyafika ngale akusiboni ubuhle lobuya engavele ngathatheka same time. Hawu, awungitshele baba, ubone bani emfuleni? Yazi sengilikhohliwe igama layo leyangani. Anje mina ngizokwazi ngani ukuthi ukhuluma ngobani? Kodwa yona mase kuthiwa bengiyichaza isitufuza yona yabo idark. Kodwa yazini ngizokutshela igama layo mase ngilikhumbulile. Hey, angabe ubani lo okhuluma ngaye? Hayi, khuleka bafo, ngisazokwazisa igama layo mase ngilikhumbulile. Kodwa ithena yona angofika kusasa ngale emfuleni sithi kufaka nemlomo mina la. Awufuni ungiphelezela ngale ufuna ungishayela izandla. Hey, ngathi uyabheda-ke manje. Awu come on bafo, kuyini nje ukushayela mina izandla? Uyabona-ke ndoda, ngathi ngcono vele uhambe-ke ngoba usayazi into ofuna ukukhuluma ngayo. Hayi, khuleka bafo, bengikudlalisa. Yazi ngisakhumbula we bafo. Kade ngicabanga la ukuthi kanjani mase kuthi urekhoda lezi inkondlo zakho lezo zenza uyifake lapha ku TikTok uyimakethe khona. Hawu, usho kanje? Yeah, phela lapha ku TikTok ila abantu asebechitha khona isikhathi sabo esiningi manje bokumaketha khona umsebenzi wakho kuzokusiza ukuthi usheshe ufinyelele kalula kubona. And then mase khula nani ne-YouTube account yakho. Hayi-ke, uma uyibeka kanjalo-ke bafo ngiyakuzwa, ngizokwenza kanjalo. Yeah, alright-ke bafo. Ndodenkulu, ya ubekwa yini manje? Indaba ezimbi ndodenkulu. Awukhamisele awungitsheli ngani lezo ndaba ezimbi. Ngithe ngihambela ngase ngizwa ngandlebe ngebezithamundi ukuthi kubonakala akwakho ekhuluma nomfana la ngasemfuleni. Angizwanga? Ngithe ngihambela Cha, ngikuzwile lokho, ngifuna lokho kungasekugcineni. ukuthi kubonakala ubongeke ekhuluma nomfana la ngasemfuleni. Uba lo mfana manje la. Ndodenkulu ngathi akaziwa futhi akusiyena wala endaweni. Oh, lo mfana lo usuka la isuka khona uzoshela izintombi zethu ngala. Ngizomkhombisa ukuthi ngubani, ngizomfundisa isifundo, yazi? Yeah. Sawubona nkosazana enhle. Yebo, unjani? Ngiphilile, wena unjani? Philile nami. Yazi bengithi ilanga liyashisa namhlanje ngophambi kwangibone wena. Kuyacaca ukuthi hayi bengibabaza ubala. Phela wena uyasohotha ngathi uzohoza i-global warming. Kahleke nje ngifika nje. Usuqalile-ke. Buka phela mama, asithi shuye ngala konke engifuna ukukhombisa yona. Yini le? Hayi khuleka uzoyibona wena. Kazi ngani ukuthi ufuna ungibulala nje la siya khona? Awu, ngithi ngikwenzela nje lokho. Hayi. Okay. Sahambe mama. Kodwa Sabe. ngitshengisa yona yini inkinga manje dala. Hayi. Awusho yini le ufuna ungikhombisa yona la? Kahle kahle ayikho into engifuna ukukhombisa yona, bengifuna sichezuke njengale phela ngalela ngaqhamuka umuntu omdala asiphazamise yabo. Okay, manje ngeke adluleni la. Hayi kancane ukuthi adlule ngala kufana nangale yabo. Okay. Mfethu, yazi ibhayede lapha vele. Kusho uhambe nalo umthita wakho. Manje sikho sami ucabanga bayephi? Wena Silima. Athi ngifika nawe manje lana. Hayi, yobe sikhulu sami. Yes. Uyazi ngithi ukuthi umuhle kanjani. Hawu. Awukahle. Serious, umuhle ngathi uNkulunkulu wakhe nesikhathi sonke kuyi-long weekend. Ngithi awukahle ungihambela amanga. Anako ufuna ngikahle ngempela noma uyafuna ukuthi ngiqhubeke? Ngifuna uyeke. Awu, kodwa ukuthi bakho kubhalwe enye into Musa. Azangikhumbula ukuthi ngagcina nini ukuhlala kanje.
Aze yahlanya wena. Kade kamnandi. Kodwa-ke bengameli ukuthi nginawe la. Awu, ngikubani manje? Hey, nginomuntu. And bengangibona nje ngimi nawe la. Aze ngahlanya kabi. Yini? Uyisiqhwanqhwangi nemhlamba. Kakhulu. Manje uyayibuza ukuthi indaba la. Yazi nje mfethu. Nami ngi-understand ukuthi indaba. Mhlasimpe ulandela inhliziyo. Usuqala ukungidida-ke manje. Okungenzeka ukuthi mhlambe inhliziyo iyafuna and ingqondo iyabuza ukuthi what if indaba ungaphendana ulandela inhliziyo straight. Ubani othe inhliziyo ofunayo? Ubuso bakho namanje and kuyangijabulisa lokho ukuthi umuntu okwazi ukuhlukanisa okuhle kokubi and lokho kwenza ukuthi mina ngikuthande kakhulu. Intembi ukuthi ngithi nginomuntu ngiphinde futhi ngizohlangana nawe. Manje yena uyakuhlonipha njengoba nawe umhlonipha. Yebo. Ukushuthi akakushithile. Well, yabona sekuthiwa bowudwela nami nkosazana. Mina bengeke ngize ngikushithele. Bengizokuphatha kahle ngiyakuphathisa okweqanda ngenze sure ukuthi ngaso zonke izinsuku uhlezi ujabulile. Yabona nje lento ekuthiwa ubuhlungu ubuzoyizwa ngendaba. Ngizokugixabiza ngempumba yothanda into ozoyilahla ongasazi ukuthi uzoyenza njani. Vele uzosho njalo njengoba manje usangishela. Kuthi-ke mase sijola, kusengokunye. Anabi, indaba singavele sijole straight. Awu, kanjalo nje. Awu, kanti khona nenkinga. Cha. Okushuthi singajola. Bekumnandi ukuba nawe. Sekuntambama manje. Kuzomele ngiyokha amanzi. Bye bye. Ayeke, wabhayi-ke nkosazana. Ushayisa ngomoya baba. Manje uphuma phi-ke wena? Ngabethi usacabanga la mangaka ngithi. Bengibheka inkunje engayidinga. Pho waye unuka umfana? Not just umfana nje, itabunga lo mfana. Angazi lo baba ukhuluma ngani. Okusho ukuthi banamanga laba bakubona izolo ume nomfana lapha emfuleni. Cha, hayi ukuthi besijola futhi hayi ukuthi bengishela. Ube nenkinga nje futhi efuna umuntu nje angakhuluma naye ngoba bephazamisekile nje emqondweni. Sungumluleko wengqondweni. Qale nini manje? Angisiyena ukuthi nje ngibona umuntu kaNkulunkulu edinga usizo nami ngamnika usizo. Ungaphinde ukhulume naye. Waphinda ukhuluma naye. Ngizokhuluma nawe ngiphinde ngikhulume naye ngezandla futhi. Yazi? Yebo. Kuhleke ke. Uma nimbona ngisacela ningikhonzele nimkhumbuze ngalesi silonda sishiya sibhibha hlezi uselibele nguye imbangela yalesi sibazi esigcwele lapha enhlizweni izenzo zakhe ebesiphambana nezothando isikhathi sakhe ebesiphambana nesikhathi sokungikhathalela kepha khona kunjalo inhliziyo bihlezi imkhalela. Ngithi ngizokhuza umhlolo and ukubonakala sengathi mkhulu impela. Hamba kahle majola mnganami. Awusho yini lo yenza usibonisa nabantu? Awuye ngale nto yenza ku TikTok. Empeleni awuye ngale nto enkondlo uhambe ufamasi viki yaqasha uShoprite. Hayi bafu, i-hater le. Ungayinaki i-hater lo muntu lo. Sasibonakala sengathi uyakhohlwa ukuthi angeke sonke sibe ama-artist. Abanye kumele bayofunda, abanye kumele bayosebenza. Lokho nje kumele ukwazi. Manaye, ngamanye amazwe nothi ubafa kumele abe yi-artist. Kanjani nama-support for YouTube? Nakhona yithi nabafowethu. Manje usene-TikTok account, nakhona sekumele sami somfollow akuyona futhi. Awuye ngani le nto uhambe uyosebenza straight. Bafu, ungamnaki lo, asiqhubeke ishuthe wena. Qinisile. Cha bafu, angeke uze ungitshela ukuthi uyawukholwa lo mbhedo lo. Ama-chance ukuthi uphumelele la endaweni yangakithi mancane kakhulu. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele ngiyekelele iphupho lami life ngisaphila. Kusho ukuthi kumele ngisebenze ngokuzikhandla, kumele ngisebenze ngokukhulu ukuzimisela ukuze nami ngivele ebalazweni. Bafu, yekela le nto yakho phansi, sami siyosebenza. Le nto ngikusize indawo. Okay, sobona phela. Hayi, ngigeze izandla, ngihlule singalwanga ba. Asiqhubeke bafu. Kanti ulula nje nohlanya ngengqondo vele ucabange ngomuntu usuke ekuseni lize loshona kanti ulula nje nohlanya Sawubona. Yazi, kade ngekubuka phela uzakala. Uhamba kamnandi. Ngisho umhlabathi uyakuhlonipha usakuthi uzokungcolisa. Nyambo sawo kahle.
Usho, unjani-ke namhlanje? Ngiphilile wena? Ya, nami ngiphilile. Yazi, ngiyazi ukuthi nginawe izolo, kodwa angeke uzukholwe manje ngikutshela ukuthi bese ngikukhumbule kanjani. Awunakho-ke. Ukuthi nangento engayi-understand yabo. Ngiyengifise ngathi singavele ngithathe inhliziyo yami nginike yona uyohlala naye ekhaya kimi ngisonto lonke. Just simply uyoqonda ukuthi ngizizwa kanjani nawe. Ngiyakuzwa. Ya, manje usho Nkosazane, uyangifaka noma uyangikhipha? Angeke ngikwazi ukuphendula lo mbuzo. Awu, ngobani manje? Phela uma ngithi ngiyakufaka uzothi ngikufaka emathandweni. Futhi uma ngithi ngiyakukhipha uzothi ngikukhiphe ebumnyameni. So ngeke ngikwazi ukuphendula lo mbuzo. Mana-ke, kanti awufuni ukungiqoma. Cha. Ukusho ukuthi uyafuna. Yindaba ukhetha ukuthanda mina. Yindaba angamele ngikhethe ukuthanda wena. Ukuthanda mina kuzongiholela ekufeni. Kanti maningi amantombazane la ongathandana nami. Hayi mina. Ngisho nangebhadi akusimini engiyikhethele ukuthanda wena. Inhliziyo sithi nawe wazi ukuthi ayiphakelwa idlala ayithanda khona. Bengisacela ukutshela iqiniso. And futhi mase ngitshelile lonto bengicela ukuhloniphe lokho. Kwanzima uvumelana nalokho. Okusho ukuthi angeke. Cha, kodwa phela ungaqhubeka ungitshela. Yazi khona kuyiqiniso ukuthi uyinqobile imizwa yami. So ikhona ukuthi ngile ntombazane engababhanga abafana. Ngakho ke ngiyaxolisa ukusho ukuthi ngeke ngikwazi ukuthandana nawe. Alright. Ngiyakuzwa. Ya kodwa mothanda ukuthi sibe abangani. Singaqhubeka sibe abangani. Alright. Ya. Siyosala kahle nyamboza. Alright. Ngiyakuzwa. Dali. Yini ususwa yini? Ubeka yini la? Uthi umbuzo wena ubekwa yini la? Angithi kunalo mfana ngithi. Angikukhuzanga abafana. Sibuya ngilimaza. Ngiyakwazi lokho. Sibuya ngilimaza. Angikukhuzanga abafana. Ukhuzile. Phofe bela. Angifebi mina naye. Pho manje nabafana isigangeni. Pho manje. Uyangilimaza. Uyangilimaza. Yazi Dala, angiyithandi into losixabana kanje. Kodwa yazi wenza ngazo zonke indlela ukuthi ngize ngikubeke isandla. Yazi beqinisile usikhova ngokuthi akuthina sonke siyophumelela kuba amaciko. Abanye bethu kumele behambe bofaka ama-CV noma bezakhela ama-blogs nje. Ya ndoda. Hawu, uyavumelana nalokho? Ncese bafu mani ukuthi ikhanda lami liphethaphethene manje. Manje usho yini le wena ekwenza usho njalo? Yazi sengiphosta amavidiyo awu-8 ku-TikTok kwami and unama-followers awu-20 and bonke labo bantu ngiyazwana nabo. Pho wena yini lekhathazayo ngalokho? Yazi wena bafo labantu bangifollowa ngoba bengazi. Uma kuthiwa bengenzani kanjani bebevele bezongifollowa nje. Manje ucabanga ukuthi ikhono lakho aliheha abantu ukuze bekufollow? Lapho kunabantu abaphosta umsangano kepha balinqwaba yama-followers. Kuzomela ukhohlwe ukuthi omunye umuntu wenza ini kanjani. Lokho kuzokudalela inhliziyo embi nenzondo. Into kumele uyenze ukuthi ufocuse kuwena ukuze wakhe igama lakho. Hayi mina ngiyayehla lenqola mfethu. Kusasa ngiyofesa. Ayikho inkinga. Vele nemali uyayidinga. Uyadinga ukuthi uyixhase ukwazi nokuthenga nezinto kusebenza. Kodwa-ke inkondla kumele ukuthi uyiyeke ngoba iphupha lifa umnikazi esaphila. Hayi ngiyakuzwa bafo. Ya, kuzomela uthole ihloko ngento ekhulunywa ngayo esikhathini samanje masubhala ngayo izinkondlo. Lokho kukusiza ukuthi abantu basheshe beyinake inkondlo yakho. Hawu, cabanga kanjalo? Ya. Yini nje okukhulunywa ngayo esikhathini samanje? Ngabe i-corona? Ayingeke. Corona kade yaphela. Zuthu engicabangayo kwamanje. I-March and March nalento-ke leyo ukuthi kuhlukunyezwa kakhulu abantu besimame. Cabanga ukuthi kumele uzame kulutho, yabo?
Ya-ke mataputa. Angizwanga. Ngithi ya mataputa. Yewe, ubiza ba ngomataputa. Lalela naye mfana wami Hlebeni indaba ongayibuza. Abona-ke lamasimbo ukuthi uzosuka la usuka khona uzila uzogcwaneka. Thatha intombi zabantu. So kumele wayeke lawo masimba lawo. Angazi ukuthi ukhuluma ngani. Ungangiyisile manje. Mangikandi uPopayi mina. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ngikhuluma ngawe noBongeka. Mana, konke engayenzi sense la. Wena othandana noBongeka? Angimina othandana noBongeka. Ubaba othandana noBongeka. Wadlala manje. Oh, hayi, bese ngisho. Thini? Alright, but ngiyabonga isixwayiso sakho ne. Kodwa into kumele uyazi ukuthi umuntu wesimame uyashelwa yabo. And njengoba emuhle nje kanje uBongeka. Ubona wonke umuntu esifisa ukuthi muhle. Into ebalekile ukuthi umuntu wesimame azazi ukuthi yena umuphi umjitha wakhe. Yabona nje uBongeka. Umuntu wesimame unama morals right, well discipline, uyakwazi ukuhlanisa okuhle kokuhle. So, yabona sikhuluma nje namhlanje ushaye ngepana. Wangithi angeke wazi ukuthola nami ekubeni nomjitha wakhe. Usho ukuthi akukho kwenzeka phakathi kwakho noBongeka. Hayi, akukho. Oh. Akuzwa. Hayi, siyosala kahle ke bhuti. Hamba. Bafo. Hawu baba, uza lana mfethu ngicela uhlale phansi khona into engifuna ukuzwisa wona. Inenkondla ade ngibhala la. Ufuna uzongiphi indlela? Waqoma ubhubhane mina isibhekile Afrika. Ngithe ngihlalele ngabe sengiza isililo skenenezi Afrika yonkana. Lapha la ligazi lenzala abantu bengenacala. Angisayiphathi-ke ujahidade ocansini ngendluzula kanti wayaphi unembeza madoda. Noma sezixoliselo wesimama ingenacala kepha lo ndaba angayigqiza qakala kwayizeleze. Ngoba nomdali wasiyala mhlazane edala amadoda wengeza nobulwane phakathi ayisuka. Lento mina iyangidla ngaphakathi. Yavuthi inyathuke emalibeni kwavunda inhlabathi wazisiqukethi ikhondla zenzala abantu. Ezaphangalala ngesihluku ngoba madoda. Kuhle kwaPilato mina ezami izandla ngani ngiyasigeza. Ngiyakhuleka kuwe Nkosi. Uzuphendula imithandazo yethu izikhalo zethu yazizwa. Imbokodo mihla namalanga isilili yasikhihla. Ngiyakhuleka kuwe Simakade ngoba nabo umthetho bahluleka ukudlala indima yabo bame kude. Ngenelela Thixo bawo. Injani ke baba? Iyashaya? Hayi kakhulu bafo. Ishaya kakhulu. Hey, wasubhala kangaka kanti ufuna ukuhamba nawe nomzila akakwazi insela. Izwaha ke dlala ngami bafo ngeke ngilunge lapho. Unzima kakhulu wamje. Akanti kuleka bafo. Yabona ukwazi insela at some point beneskill esilingana nesakho manje. So nje mangase kuthi uyaqhubeka nokusebenza kanzima buku uzomfica umdlule buwanasi. Oh ya, hayi ngiyakuzwa ke bafo. Yazongibuyisela nethemba. Ngiyabonga. Aw, sawubona. Yebo, njani? Kwenzakalani ngempilo yakho? Nguyile ngishelelile. Ngawe emfuleni. Wawa ngobuso pho. Yebo. Hayi, ungangenzi isilimo. Khona ukushayila. Hayi akekho ngishayile. Musungenzi isilimo. Uzongitshela noma ngeke uzongitshela ukuthi ubani lokushayila? Nguyile. Okay, okushuthi angeke uzongitshela. Why ungangitshela ukuthi ubani lokushayela ngimfundise isifundo nomuntu oshaya abantu besimame? Sicela ungitshele ukuthi ubani lokushayela please. Yazi Nyamboza. Bengicela abantu ungayixaki ngami. Ngizoba right. Cha, angeke ngikwazi ungayixaki ngawo. Ngitshela wena ukuthi ubani lokushayela mangidile naye personal. Yazini Nyamboza, sicela ukuhamba. Ngiyacela. Sicela ungitshela noma igama akho nginani. Khuleka ngami. Ngizoba right. Ngiyacela. Sicela ungitshele igama please. Ngisacela nami ngidedele. Khuleka ngami ngizoba right. Ngiyabonga. Bengicela bandla. Uma ungithanda ngempela futhi ungikhathalele. Bengicela bandla ugcina ukusondela eduze kwami futhi uye ungilandela.
Awusho-ke Dulusha, yini inkinga yakho futhi? Ayikho inkinga yami. Pho ubekwa yini la? Ngikhathazekile ngobongeka, indlela omphatha ngayo ayikho yinhle neze. Pho wena uhlanganaphi nalokho? Ndawo sikhulu sami, ngihlangana ndawo. Uma-ke endabeni ezingafuni, yezwa? Yebo. Okay. Yazi isikhulu sami njengoba umbonye ubongeka, ngibonyela into engekho. Angithi uthe wena unaso isiqiniseko uzwe ngalo yamjida, angithi? Senginaso-ke isiqiniseko. Oh hayi, okay. Yazi nawe ndoda enkulu, ngasiyena umuntu othanda ukuqhamukela endabeni zakho, nothanda ukukutshela ukuthi enzani ungenzini ngasiphi isikhathi. Kodwa le ndlela ophatha ngayo ubongeka, akuyona indlela engawumphatha ngayo. Lo muntu unothando, futhi unenhliziyo enhle. And futhi asikho isidingo sokuthi uma uxabana naye usebenzise izandla. Wedulusha, wena uhlangana ukuthi ngimdisiplina kanjani umkami? Wena nje uyinqilebane yami. Kodwa benginesicelo esisodwa nje ndoda enkulu. Dulusha, mina nginendaba nesicelo sakho mina. Okusalayo ukuthi wena uyinqilebane yami, sezwana? Yebo. Musa ukuphuma emgqeni, sezwana? Ngiyakuzwa. Nebu. Ubani yena? Mina ozonenebula wena. Ngifuna uzuza uthi bhuti. Awu wena bafo, awungiboshe intombi yakho namhlanje. Hayi namhlanje. Awusabi fine lo. Wena bafo kalethi lula. Yabona intombi mawuyishela engafuni. Kodwa nothatha intambo yena emfuleni uyophicile ngisekhona. Iyeke leyo mngani. Mngani, iyeke. Oh, nisizakala ngami. Ngese bhuti, ngese. Yazi wagcinwa nje nange igama lalo dale lokuhlanyisa kangaka. Enye impahla nje kuthiwa ubongeka. Muphi ubongeka? Uhlala ngale ezansi kowadela yena. Awusho intombi kaShezi? Uba ushezi manje. Wayenza inkinga mfana ezokubulala uShezi ngenduku. Ushela intombi yakhe. Yazi ngicabanga ukuthi nginayo iplan. Komele sikhulume nobhuti kaShezi omdala. Phela la majida akhulisa ubaba obeka abusive kumama wabo. Engikwazi ukuthi ubhuti aDlaba akamfuni umuntu ohlukumeza abantu besimama. Ngala uShezi unesandla esilula. Awu bobhuti. Yebo bhuti unjani? Ngikhona, igama lami ngu-Smart Mizi, ngisuka kuSuluhle Studios. Ngize kuwena umsitsi The Poetic Soul. Sitheme sihlila sabona inkondlo zakho zokuxhumana ku-TikTok. Sebese sichazeka sanesifiso mhlawumbe sokuthi singasebenzisana nawe. Usebenzisana kanjani mhlawumbe? Ube ngaphansi kwecompany yethu. Lana ngikuphethele nayo i-contract, ungayifunda bese uyayisayina ngesikhathi sakho. Ngiyabonga bhuti, ngiyabonga kakhulu. Usuyongithinta-ke uma usuqedile lapho bhuti, ikhona inamba yami kwi-contract. Khuleka bhuti, ngizokwenza njalo. Hayi seniyosala kahle-ke bobhuti. Hayi, kulungile, usuhamba kahle-ke nawe, uNkulunkulu akubusise. Awu mngani weqiniso, ngazi yini soyenza le. Sikunzi phela thina. Hawu. Akusiwo wena lo buthi angeke ngiphumelele. Hawu mseni, mina bengithi ngiyakugqugquzela ngenzela ukuthi ukhiphe engamasebenza more. Awusho bazohola malini vele. Phela kumele ngazi mina imanager yabo. Sawa, Yini ufunani manje? nasikhuluma. Ngani? Mina sengikuhleli ukuba ukudla kwakho kwendini. Sengikubekezelele nje kwanele. So namhlanje amnandami ukuthi uyangishaya noma ngibulala noma ngenjani. As long as ngihlukene nje nawe. Wenzani bonga? Zama ungala yini? Ya bandla ngiyakucela. And uma ukuthi kuyakuhlula nje lokho sungamani wenza nanoma yini ke manje. Utakiwe wena. Yazi uyakhohlwa ukuthi yimina engakushela la. Ngakho-ke yimina engizothi sohlukane mina. Sezwana? Hayibo, noma sengithi angisafuni. Lalela la wena noNkulunkulu. Awunalo izwi nakulo mdlelwane. Epha-ke imina engizosho ukuthi kwenzakalani nini. Sezwana yini? Angazi ngoba mina